Sibonge kakhulu worship team. Bawumbhele isikwenzele umsebenzi kancane worship team yasivusa kuloba buthongo bokudla. Kodwa usazosebenza nawe. So ke bazalwane isikhulumi sethu sesibili namhlanje kule session yesibili. Ubaba umfundisi umbhele uvela eManase Worship Center Apostolic Faith Mission eAdams. Ibandla esesakhe ubudlelwano nabo bavele bafike ngamabhasi noma ngekhumbi la kulama conference ethu basithanda kakhulu nathi siyabathanda. Baba umbheleke namhlanje uzosilekelela ukuthi sicabange siqhubeka sakhela kulo kade sikuzwa kubaba uNkosi. Uzosiza ukuthi sicabange ngalento yokuthi abantu bazibize ngokuthi bayakholwa kodwa impilo yabo uma siyibuka nje ngehlo lenyama kungabonakali umehluko phakathi kwabo nomuntu ongakholwa. Bambhele uzosiza ke ukuthi sicabange mayelana nalezo zinto. Kodwa futhi uzosilekelela ukuthi sicabange into yokuthi siqhubeka kanjani sesabazalwane sesikholwa sesimazi uNkulunkulu sesivume uKristu wangempela osindisayo othethelela izono lo ubaba uNkosi akade ekhuluma ngayo. Senza kanjani ukuthi siqhubeke ke manje noma sesikholwa ukufuna lo mbuso wakhe, kungabi yinto esicabange ngayo ngesikhathi sifika kuKristu, kodwa siphile siqhubeke ngokufuna umbuso wakhe. Cela ke baba umbhele uze ngaphambili. Kunomzalwane la oshiye izibuko zakhe kwamanye amatafula ngizokwehla nazo noma angazilanda la kimi. Yebo. Angithathe leli thuba ngibingelele kakhulu obaba befundisi bonke abakhona nebandla likaNkuluNkulu ngegama lenkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuba sibe ingxenye yaloko kuhlangana okuhle okuletha udumo kuNkulunkulu. Inhliziyo yethu yethabile kakhulu ukuba sihlangane emhlanganweni enjengale. Mningi imhlangano ekhona ebizwa ngokuthi ekaNkulunkulu engeyona ekaNkulunkulu. La maqiniso anjengalawa azwakala enzima elikhuni, kodwa futhi kuyiqiniso kuba kuningi ukuhlangana ubaba uNkosi eshilo ngaphansi kwethegi yokuthi umuntu uyikholwa, kodwa kube kungahlangenwe ngenhloso yokuba kuletha udumo kuNkulunkulu kuphela. Manje ke sihlangene ke ngalolu suku ngaphasi kwesihloko esithi seek the kingdom first. Igama leli ke ubaba uNkosi usewenze umsebenzi walula ukuthi eze nayo ayichaze, ngoba leli gama seli misuswe kakhulu lasetshenziswa kudlalwa ngengqondo zethu in the name yokuthi kuthiwe funani umbuso. As a result sesendaphe sesingasakwazi okuyiqiniso nokungamanga ngenxa yokuba lokhu okungathembekile ngokwezwi likaNkulunkulu ikona okubonakala kugcwele, ikona okubonakala kukuningi, futhi ikona okubonakala kuzwakala kahle, futhi ikona okuthandekayo nje. Kugcwele uvula umsakazo uzwa kona, ufunda iphepha uzwa kona,
ungena kuma bookshop uthola incwadi ezigcwele kona. As a result ke bese sibeke uhlobo lwabazalwane engizothi luperverted. Some of us iqiniso babelizwile ngokuhlangana nabasuka eqinisweni ba end up nabo sebesukile eqinisweni. Abanye bethu abakaze balizwe kwakona. Bafike kuvele kuphilwa impilo ephilwayo baze bakhula nabo baba namandla okufundisa abanye kodwa befundisa bethathe endaweni emthombeni odungekile. Ngoba njengaloku ke sikhuluma ukuthi ke seek the kingdom first, ngase ke nginikwa ke isubheading emfi encanyana ngaphasi kwaloko ethi laba bantu abangabazalwane kodwa ababazalwane abagcwelizwe world believers. World believers. Manje ke umsebenzi lo bazalwane ekudinga kuba wenziwe ngokuhlonipha nokuthobela uNkulunkulu ngezwi lakhe. Asinawo amandla neze ukuba singaphebeza izwe kodwa isiliphebeza ngengqondo yethu. Makudingakala kuba siphebeze izwe phakathi kwabazalwane, then bese siyakhula ekufuneni lo mbuso ngokwe context ngokwesimo seBhayibheli sizodinga lona iBhayibheli. Ngoba ngicabanga ukuthi enye yezinto esenze sangena ehlathini, bangixolele mhlambe ilanguage yami mayingezuzwakala kahle, angikhulumi ihlathi lokuzwa abantu bethu ihlathi, no, ngisho ukungena ehlathini ukweduka. Ukuthi mhlambe sihambe umuga omkhulu yethi iBhayibheli isiliphethe kodwa singalikholwa. Ngoba iBhayibheli maliphethwe lingakholwa kwenza ukuba abantu bashungezwe noma intoni, nabo bakholwe noma yini. Bazalwane, lento yokususa abazalwane ekukholweni iBhayibheli ayiyona umsebenzi olukhulu ekudinga kuba, ngoba isisuswa uyabona ngento ezwakala imnandi, nezinkulumo ezimnandi ezwakala kahle, kodwa lezo nkulumo zibe zidla kubi. Manje ke ifirst session ke khulunyiwe ngabazalwane noma ngabantu ekungebona abazalwane, kodwa manje sifuna ukubhekana nalabo abangabazalwane kodwa mhlambe abadle idla kubi, bese kuzothi labo abadle okuhle baqhubeke nokwesaba inkosi. Baqhubeke nokwesaba inkosi. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ke sizawuvula izwi likaNkulunkulu njengokuloba kukaPaulus umpostoli ebhalela ibandla kwabase Philippians. Ngiyacela ke ukucula kafushane ngenxa yesikhathi, ngiyasibhekile nami ukuze kungashayisi isejini elandelayo, kodwa leli culo ngengwacule womabili kade ngixoxa inobabukhoza worship team ngithi ngeke ngize ngilicule lonke leli linye, kodwa ke ngizoliyeka u301 emagameni okuhlabelela. Liculo lithi ngiyamuzwa umsindisi engibiza ngimlandele, la engiholela khona ngomsa wakhe ngomlandela. Ngomlandela ekubhingweni, ngomlandela ekuthukweni, yebo nasekubethelweni. To follow Christ is not a child's game. Irresponsibility yawo wonke umuntu ukuba
anxanelwe to follow Christ and pursue ukulunga kwakhe konke. So ke ngeke silicule kodwa ke sicula leli 184. Ngingumuntu wama hymns bazalwane. Ngijabulile worship team nginizwa ngicula ama hymns, ngumuntu wama hymns. Not necessary ukuthi mhlambe ngithi mangeyona hymns angicule no mangene but ngiyalisheka iculo engiliculayo. Kona nje ucula. Ku stream engiphuma kuso noma esijwayelekile esigcwele nje laphandle kujwayeleke ukuthi makuhlangene umhlangano onjengalo umhlangano la khona kuzosantuzwa kunemidanso ofika ubone ukuthi ngathi ngise disco like futhi lemdanso mayingena kwenziwa kufilwe ngathi azange sizwe inkonzo. Sisebusweni bakho Baba Nkosi yethu sifuna umusa wakho sifuna umusa umthandazo wethu ngokuthandazo wethu sifuna ukukhala sisile ukukhala abalekile kwabalekile Leliculo liwuthandazo lithi Nkosi thumela abefundisi abagcwele amandla akho. Mawulalela icontext yale hymn ayikhulumi ngalamandla ubaba uNkosi awathintile ukuthi fu. Kodwa likhuluma abantu abagcwele isibindi sokwambulizwe. Alikhulumi ngepower ukuthi ngithi ngena babebe wabonke. Ngoba kuyenzeka bawe kodwa bangahlangani nenkosi. Babhuquza abantu benkosi bangcole. Kodwa lithi thumela abanamandla. Batshela abantu bangaginqa abantu. Batshela abantu izindaba zakho. Batshela abantu. Batshela abantu. Sicela banjalo. Thumela banjalo. Philippians chapter 3 verse number 7. Kuzozwakala kuba ixhumana kanjani nale yokukhula. Chapter 3 verse number 7. Kanti ke lokho okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu.
Yebo impela konke ngishaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Ngifunyanwe kuyena ngingenakho ukulunga ongokwami okuya ngomthetho kodwa lokho okuya ngokukholwa nguKristu. Ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela enhluphekweni zakhe ngimfuze ngokufa kwakhe. Inkosi ke ayibusise ukufunda kwezilayo manje naphakade. Amen. Umpostoli uPaul lo bazalwane ubhalela leli bandla eliyisifunda saseRome. Unezinto ke alibhalele isizathu sazo ebonga leli bandla kuba lime naye ngesikhathi esekusweleni. Leli bandla uyalibhalela egcizelela kulona kuba libe neunity, libe nobunye. In chapter 4 unabazalwane athi uyacela ukuba bahlalisane kahle phakathi kwebandla ngokuthula. Kodwa ke engithanda ke mhlambe namhlanje sikubhekele ukuthi ngokugcina izizathu ayibhalela ngalona leli bandla, welibhalela leli bandla elixwayisa against false teachers. Elixwayisa kuba lime kanjani. Umpostoli Paul ubengenawo amahloni ama-false teachers ukwakhomba wabize ngamagama. Ngiyaqonda kuba ensukwini zethu ukuthi hayi ungakhulumi ngabantu ngoba engathi you are too judgmental. Kodwa izwi lenkosi malithi nje nibaxwaye ohimene wabanjengesilonda esibhibhayo. Manje ke ube baxwayisa ngama-false teachers. Umpostoli uPaul ke bazalwane sonke siyazi ukuba ebujudeni bakhe before aphenduke abe umKristu ushisekele ngenkolo yobuJuda. Uzaveze kumavesi ngenhla la sifunde khona athi uma khona wayefuna ukungisola ngoshisekela akekho wayengasangisole ngoba ngangiphelele kuyo. La ke bazalwane sifunde khona uverse 7, 8, 9 and 10. Mhlambe ngizokhuluma ngalezi zinto ezinhlanu noma ezine. Uverse 7 uveza athi yonke into uyigoqe wathi mayibale ecalculator ebala into naye ngama credentials akhe obuJuda mayehlangana noKristu wayibona njengento njengegarbage. Uyigoqa yonke. Uverse number 80 bese aveze into engizokhuluma ngayo ukuthi ngithe mangiyibonize ngase nginqanelwa to gain or win Christ. Angilahlekelwa nje bese ngisaleze. Kukhona engikubona kufanele ukuchithwa kodwa bese kube khona engifanele ngikuzuze okunevele enkulu lokho bese angakusho akufanise athi to gain or win Christ. Number 3 uverse number 9 athi sangibalile ngakubona kuyize ngamzuza uKristu. Verse number 9 athi ngiyafisa ukuba mina ngifunyanwe ngikuye, to be found in him. NjengeJuda khona indawo engizaziyo kodwa manje sengikhetha kuba ngifunyanwe ngikuye. Aphinde uverse number 10 afuna ukukhuluma into efuna ukufana neka 8 though kunomehlukwana. Aphinde athi ngiyafisa
ukuba ngimazi uKristu ngingaqini ngokumazi nje bese ngazi namandla uNkulunkulu amvusa ngawo ngazi namandla uKristu amvusa ngawo manje ke bazalwane bami uPaul ke mayiqala la siqale khona ukufunda uvula le ndawana ayivule ngevesi elikhombisayo ukuthi linesixhumo liyicontinuation isixhumo khona isixhumo uvula ngobhathi kanti ke manje ke mawufunda uyathola ukuthi uverse 7 kwi translation esingisithi but whatever was to my profit uthi I consider loss for the sake of Christ. Manje ke nethi but kanti ke the question engavuka yini le alahlekelwe yiyo for the sake yokuthi azuze uKristu ngoba leli verse malivula liyastatisela ukuthi kukhona into athi engathi akakhelanga phezukwayo akakhelanga phezukwayo kwadinga kuba asilahle ngoba iwayini elisha malithelwe emvabeni indala ziyaqhuma uthi ke ikhona izinto ezazi lezinto uPaul laba salona kusengathi usebenzisa ulimi lwakakhomese mawubalansisa niyazi basalwana balansisa amashito okay abo profit nabo loss kungathi ugcwalisa leya sheet ukhuluma ilanguage ifinancial language yokubala uthi kukhona into engithema ngizuza kwakhona into engilahlekelwa yiyo khona into engithema ngizuza kwabiza ukuthi kube khona igugayo ngicabanga ukuthi enye yenkinga enkulu esibhekene nayo ukuthi kukhona abantu abagcwele emasontweni kodwa akuguganga okudala they come in big numbers esontweni kodwa basagcwele leya mentality yabathandazi yokuthi mawufika uzobholofitwa yabona ukuthi ke isishintshwe kalula ukuthi awusobholofitwa lo obefaka inso afakathi usubholofitwa gqokuthayi kusho ukuthi ushintsha ukugqoka kodwa some spirit manje ke uPaul uthi no uthi khona engalahlekelwa yikho khona engilahlekelwa yikho ukuthi kwenye inkhathi ungabona abazalwane bethu ususola uthi kusho ukuthi angiyena umfundisi onoqobo so called uqobo ngokwe context yezo uqobo anointing uthi ngathi angcotshiwe kanti ucotshiwe kodwa kuphela ukuthi abantu abazile kuJesu mawubona begcwele asisho ukuthi la gcwele khona akukhonza kodwa wovama ukusheka la gcwele khona wovama nje ungathathwa ukuthi ngeke abantu abaningi ibalandelize abantu bayalandelize these days bayalandela abantu izi mawufunda angani uthi kanti okwakuyinzuzo kona kuphi ngamabomu asike siqale ku verse number 3 naye oyisixhuma kodwa ngamabomu ngokuba singiusoka thina esikhonza ngomoya kaNkulunkulu sizibonga kuKristu Jesu singethembi enyameni asithembi kwimisebenzi yethu angani siyazi ukuthi uNkulunkulu eyalela ukuthi Moses bonke abesilisa on the 8th day babosokwa kodwa uPaul la uthi thina singukusoka esikhonza ngomoya akabali lokusoka lokya uthi ke asithembe enyameni our salvation
ayithembi izinto ezithenjwe enyameni. Insindisa sekuyo asethembi izinto ezibonwako. These days bazalwane bami kade ngiqala ngathi into ezikhulunywa ziningi. Khulunywa into yama cases. Uzibona ukuthi ngikholwa uJesu, ngiyisidalwa esisha kuKristu kodwa kuthiwe still there is a curse upon your life. Edinga ubibreak. And ma izo break wakhululeka ngeke ibreak ngokuthi usiwezwini. Izo break wa man of God. Naye futhi maye ibreaka kuzofuna uthephe ini ogcobeni. Manje ke asethembi iningi izinkulumo ezikhona. Isiyazazi bazalwane, siyazazi. Khona ezamalathi angathi amalathi olimi lwesiZulu olumfakela wesingisa ama altar. So break ama altar. Ayangichaza ama Hebrews 13 verse number 10 ama Hebrews 13 ma ekhuluma ngemiyalo enhlobonhlobo afike la khona ke bese akhulume ngokuthi kodwa thina abazalwane sine altar bese lelo altar lethu alikho physical, lelo altar li pointer to Christ. So therefore ke asinasi inkonzo zama altar ukuthi ufuna kuzokwakhi uzobhidlisa ialtar ethile. Mawusitshela ngealtar thina bembhalo usipointer to Christ. Mawukhomba ialtar kodwa ususa kuJesu sesimile ngoba leli altar lo usufuna ukuzosikhipisa. Uthi nakuba nami bengingaba nokwethemba enyameni uPaul. Uthi verse 4, uma omunye umuntu ecabanga ukuthi unokwethemba enyameni, uthi mina ngethemba kakhulu. Makhona umuntu ocabanga ukuthi angethemba enyameni, uthi mina ngiphuma phambili kunaye. Bese ke asha ama credentials akhe, amenza khulume kanje. Athi mina Paul obe uSaul ngasokwa ngosuku luka8. I-credential leyo ebalekile emenza hluka akayona yena umuntu othi uthenga ubuzo bobujuda. No, ilungelo lelazelwe nalo. Uthi on the 8th day ngasokwa. 2 ngingohlanga lukaIsrayeli. Ngohlanga lukaIsrayeli. Angiyona ingcube evange ukuthi uma waye singisizwe babe singisizwe. Uthi ngipure Jew. Kwenza kuba mangihleli nabanye ukuthi athi ngabuthenga nobuza uPaul athi mina ngizange ngibutenge buyilungelo lami. Credential. 3 athi ngingowesizwe sakaBenjamin. Kulawa ama 12 sons. Uthi ke ngingowaBenjamin mina. And ungayithathi kancane lendlu yakaBenjamin. Inezinto ezibalekile kuyona. The first king eyabusa uIsrael yaqhamuka la. Nangesikhathi kuhlukana izizwe leyakaBenjamin indlu ikhona into eyasala nayo. So ke uthi i-credential yami mina ngumSirayeli weqiniso ngasokwa mina. Usethi ke ngiphuma endlini kaBenjamin. Le ndlu le ibalekile manibala amakhosi mina ngingozalo lwayo. Uthi ngingumHebheru wamaHebheru ngokomthetho umFarisi. Mekhuluma ngomFarisi akachazi umFarisi ngalendlela esithaza ngayo yokuthi uyafalisa wena uyinto ongeyona. No, yena mekhuluma ngobuFarisi la ukhuluma siyazi ukuthi lapho kwakunama sects athile. Khona abaFarisi, abaSadusi, amaZilothi. Uthi ke mina ngiphuma la kwisect yabaFarisi. Uthi ngokushisekela wazingela ibandla ngokulunga okusemthethweni ngingongasolekiyo. Uyezwa ke? Uthi ke ngangingasoleki ama credentials ami asho ukuthi ngingohlobo oluphakeme. Kodwa uthi lo hlobo oluphakeme engichaza ngalo uma ngihlangana noKristu
kwaguga konke. Uthi mangihlangana noKristu kwaguga konke. Webazalwane bekufanele kuguge. Uthi umvumi wezingoma kwezasekhaya eMethodist Church unumber 14, Thixo akunanqaleko, Thixo kunanqibeko, ukhe endaweni zonke ngamaxesha onke. Athi phaya enkwenkwezini xa zingakobikho zona athi wena waselukhona. Uverse number 3 athi zodwa iqhibeka zonke kuthi chabalala. Athi wena ubusahleli ungapheli, wena ubusahleli. Manje bekufanele masihlangane nalo akuzothi chabalala konke abesahleli. Bekungafanele masihlangene nalo kubuye kube khona elinye iphimbo. Uthi-ke ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Angikushayanga indiva ngoba ngikhathele nje ugwayi. No. Angizange ngiyiyeke ngoba ngithi leya lifestyle imbi. Into enamandla eyenze ngalahla le nto is Christ. It's Christ. Ngoba mningi mkhuba umuntu ayiyeke engekisakholwa. Size isimrikade ezikhona sithi Nkosi yami indlela aselunge ngakhona. Useyivi yenkosi. But uPaul uthi konke ngithema ngikiyeka ngenxa yobukhulu. Ubukhulu yibo obungenze ngathi mangibuka ngibheka ngala ngabona ukuthi to know Christ kunevele enkulu. Uthi-ke uPaul-ke kuverse lapha uthi ingingumfarisi. Ngabathathi kancane abafarisi. Mawufunda uLuka 18. uJesu wenza iparable. Uthi naka amadoda amabili ake aya kokhuleka ethempelini. uJesu mekhuluma ngeparable usuke efuna ukufundisa abathile. Uthi naka amadoda uthu, omunye umfarisi, omunye umthelisi. Umthelisi i-outcast nje eqhamile ukuthi umuntu ayafika. Wafika lo omfarisi ophuma la kule sekthi yabo Pawulose. Wafika yena wangethemba ukulunga kwenkosi, wasethemba yena. Wathi uNkulunkulu mina ngiyafasta, ngiyanikela. Manje imina ko onenzelelayo othi anginenzelele izwi okhulumayo athi besathi mhlambe Nkosi kufanele ungizwe kalula, besathi angifani nalo. Abafarisi banesimo sokuvele ngathi nihamba indlela eyodwa. Ibandla lingena ku ipulpit lingezokuphakanyiswa liphakame ngezwi, siyo end up sinabantu engathi amakholwa bengakazi baba amakholwa. Bamakholwa azinqubo yenkonzo nje. Ukuthi kuleya kithi before kushunyelwe kufuna sidumise size sikhale. Uma nje singakodumisi abekhona orola phansi ibeyibanda inkonzo bengekho inkonzo. Kube khona abanye abathi mangifike nje usiyadumisa Thixo eseshiwo noma ngaphinde emuva inkonzo ayikho. Kusazoshunyayelwa phofu kodwa ngoba seqeda umbhedesho wakwabo uthi ayisakho inkonzo. Kanine namandla. Ile mbhedesho noma izwi. Uthi-ke madoda lo ozibonayo ukuba ne-approach ithrone yakomkhulu. Mfundisi khona ingoma kwezasekhaya ethi hayi inyweba abanayo abangcwele abemi phambi kwayithrone yakomkhulu. Athi ndinga nami ndingema nabo abo bantu abangcwele ngidumisa inkosi leyo mvane yabafelayo. Manje lo approach ithrone yakomkhulu uJesu enza ile parable. Uthi umthelisi lithi iBhayibheli wabheka phansi wathi angifanele ngisho ukuphakamisa amehlo ngendlela engone ngayo. Usethi kuJesu kulaba ababili nini nilalele, mangicabanga ubani owaphinde ekhaya elungisisiwe.
basho qala abafundi lo owazilahla ekhomba inkolo yabo ukuthi nani ninje nizethemba nina ngicabanga ukuthi phambi kwami nizoza ngokulunga kwenu. Ngingathandi ukufakaza ngami kodwa mangibona abantu bangasekhaya la ngikhulele khona, hawu Siyanda igama lami leli, awu Siyanda wena nje ukukholwa waphuma ukufumbathile ngoba ulibele nje awukazi uyenze into. Wavane nje uphuma wanje. Kodwa bese kumina kusho ukuthi angijoyinanga into yasekhaya. Kodwa kwembula ngoba kwathi mase kwembula sangezwani nabasekhaya. No, umsalona wami ungacabanga ukuthi ngisho ngoba ngase ngikhulile ngise high school, I was 10 years. Ngaya esikoleni kwafika umuntu esikoleni kolesithathu kwashumayela wathi inkokhelo yesona ukufa. Ngaphinde ekhaya ukuthi khona umuntu ofika washumayela. Wathi uyiprostani ungalizwa. Kwaba ukuthi khona into engenile. Wathi kukhona manje into engenile. Ngaqala ke manje ukuthi ngiphambaneke. Ngiphambane impilo. Ngikhuleke sabafana iselusa. Thina beselusa emakhaya eThekwini ngifike sengikhulile. Le testament elincane ayekhishwa esikoleni amancane. Lalihlala uma kuvalwa izikole sekwelusa lalihlala lo yazi ukuthi sengalifunda ngaliqede leli ngoba kwakuyikona uma inkombo sahla mina ngiyafunda ngimncane. Manje ke bazalwane bami verse 7 uthi okwakuyinzuzo ngakushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi. uJesu wenza iparable enye in chapter 13 ufika khulume ngomhlonyelo wahlonyela imbewu ngikho ke lapha kodwa khona laba ababili u45 44 and 45 and 46 athi kukhona umuntu owathi ehamba wabona insimo. Kule nsimo kufihlwa ingcebo khona. Wayese lo muntu ephuthuma eyodayisa yonke into anayo ukuze apurchase athenge le nsimo ngoba le nsimo inento eyitreasure kuyona. When you follow Christ bekufanele uyazi ukuthi ithiwa wadayisa konke ukuze athole le nsimo ngoba le nsimo inento available. Le nsimo inento enamandla. Uncama ukuthi angalahlekelwa ikona konke ofuna ukuze emva kwami uyayidela. Ofuna ukuze emva kwami uyayidela thabatha isiphambana ngilandele. Manje ke uthi ke okwakuyinzuzo kuyena wakushaya indiva. Uthi ke le ndoda ithi yakushaya indiva. Manje bazalwane sifanele kuba uJesu simethembe kulelo zinga lokuba mase sithemba yena akukho lutho olungasedusa. Akukho lutho esingamkhonza isidlala umacashelana endlini yokukhonza. Bazalwane sazi ukuthi lento yokukhonza silandela uJesu iqiniso elikwenza ungathandeki nakwabe bedenomination yakho. Ungacabanga ukuthi ukume eqinisweni lembhalo bazothi bafike bakuthande babebona ukuthi awupholi ishintshe indaba. Ungacabanga ukuthi kufanele hawalala thina isiyayazi thina into unikwe iplatform ume kanje ushumayela uthi uqeda kube gibela umuntu. Kodwa kusho ukuthi basho kumuntu ongenandaba ngoba lento ngimele ngizoyikhomba embhalweni. Ngizokhomba uzothi mawufika ngathi ngikhombe embhalo ukuthi imbhalithi yona. Manje kufanele ngiyangikhetha ukuthi kufanele ngikhombe embhalweni. Bazalwane nginento engijwayele kusho into ethi sifanele ukubahlonipha abantu. Kodwa bazalwane makufika la khona ukuhlonipha abantu kumelana nenkosi sikhetha inkosi. No sikhetha inkosi. Makubonakala ukuthi ukuhlonipha kufuna sibe compromise sibe pragmatic sikhetha inkosi. Asikhetha abantu. Sikhetha inkosi. Sikhetha ukuma nayo.
uverse 8 uthi yebo impela ngashaya izibi. Leli verse malifunda lifasa ngathi lolu lwazi uPaul athi uJesu athi ukuze ngimazi akuselona ulwazi nje. Yabo ikhona into ngithi ngiyayazi ile phone. Yabo kube khona ukuthi ngisho umuntu ongakholwa uyazi ukuthi kukhona uNkulunkulu odala izulu nomhlaba kodwa akamkhonzi. Kodwa lo lwazi uPaul akhuluma lala kungathi ukhuluma ngolwazi olune intimacy. Mhlambe mangathi ukwanda malithi uAdam wamazi umkakhe. Uyezwa ke manje? Makuthu uAdam wamazi umkakhe akusekona ukumazi ukuthi umama nje. Kodwa sekukumazi osekunokuhlangana okuthile. Manje lokuthi ethi ngashaya indifu ukuze ngimazi yena kungathi ulwazi manje olufike la selunokuhlangana. Ulwazi osolenza ukuthi abe nokuhlanganyela naye. Ngoba baningi abamaziyo uNkulunkulu njengomdali nje kodwa hayi ukuthi bangamkhonza. Kodwa kuPaul uthi ke uverse 8 ukuthi ke uthi ukuze ngimazi yena ngimazi uKristu. Lokho kumazi ukuze ngibe uthi ke mangazi yena konke okunye ngikubale njengekawudang ngakubala njengezibi. Lobukhulu bokwazi yena benze kuba ezinye izinto zaba yize ukuze so that ngizogaina noma ngwini uChrist. Ubukhulu bokumazi bazalwane benza khona le iBhayibheli uMatthew 19 lithi kwafika a young ruler or a young man ngithi Luka omunye uthi iruler omunye athi young man yaza yathi inkosi ngingenzani ukuba ingisindise. Wathi uJesu ugcina imiyalo. Lo muntu wathi even before ufike lemiyalo ngayigcina. Wathi uJesu ke sengifuna ukunyathela obhozo ukuzwa ukuthi isesindo sakho sikephi. Wathi ke lengcebo nayo hamba uyidayisa yonke bese upha abampofu. Lithi le ndoda yasuka iphambi kwamthetheleli. Yasuka ingathethelelwe. Yadinwa to follow Christ. Ukumazi kusho ukuthi noma yini ephambana naye. Noma ngabe iqubuka emalungini akho. NgoJanuary besine conference ubaba uKhoza wayomunye wezikhulumzayo isasikhuluma ngeidolatry. Ukukhonza iThixo. Khona esibaziwe khona esikhonzwa ngomphefumulo esingabaziwe. Kufanele bazalwane ukukhonza uJesu. Makufanele udedele noma yini for the sake ukuthi uzuze yena. Udedele ube ready ukudedela ngisho izinto zeminyaka zama-centuries and centuries owafika zenziwa imikhuba yenziwa kodwa mase ulandela uKristu ube ready ukuyidedela. Uthi ke ukuze ngimzuze yena uPaul bazalwane he had a career kodwa mayesehlala noKristu khona lahlekelwa izona ngenxa yobukhulu bokumazi. Uthi ke uPaul ngishaya indiva kuze ngimazi angiphangise bazalwane ukuze ngisibambe isikhathi. Ayikho bazalwane impilo yekholwa uma lisafana nezwe. Lelo kholwa lisho ukuthi alinayo impilo kaKristu kulo. Alinanhlanganyelo noKristu. Ngoba uma okholwayo efana nezwe kusho ukuthi akananhlanganyelo noKristu. Ngoba esifanele ukufana naye yiloyo wasithanda ngothando lwaphakade wasifela emthini wehlazo. Wangagcini ngokusifela wasilungisela indawo yokuba masidlula kulomhlaba siyophumula. Yiloyo ebekufanele sinxanelwe ukufana naye. Uthi ngakushaya indiva, uthi ngakulahla konke so that ukuze ngizuze yena. Kusengathi
uPaul wayeselazi leculo noma libhalwe emuva umbhali elike ecilongweni levangeli unumber 4 elithi thatha konke nginoJesu konke kungiyindiva nje bese kodwa kodwa uthando lwakhe lumi phakade yakubuhle bokumazi umsindisi wethu lo nothando lwakhe elivese lithi thatha konke nginoJesu ungukuphila kwami manginayo lempini ngomnqoba konke hayi manginento eziphathekayo manginaye hayi mangine peak ka man of God ngoba lezi zinto zipholisa iBhayibheli lithi abazalwane abathandaze bangaphezi kodwa lento okuthemba so called man of God yenza abantu bangathandazi kuthi kwaqa into asende iSMS man of God naku uthayela nje bathi kushisa uthi qhuqhu ubuya man of God kodwa ikholwa lethemba inkosi alithemba man of God angisho ukuthi abangabi nobudlelwane babe ubudlelwane bababuhle ubudlelwane bokwakhalana enkosini hayi bokuthi khona kufanele akuphathe ngoba wena usazi ukuthi awunamandla ngoba uphethwe manje noma angathi hamba okhipha u500,000 nokhipha ngoba kudala akukhiphe kuma senses zakho uphila ama senses akhe no bazalwane sifanele ungabi abazalwane abayizwe sifanele kuba abazalwane baKristu ngisho ngathi hamba ukhipha imali uzoyikhipha manje uyifaka uman of God uthe bazalwane lento bazalwane yongalahlekelwa uzuzu uKristu yenza abantu bakholwa behambe befuna udumo whatever abayenzayo bafuna udumo bafuna ukutufa abantu bafuna ukugena ingcebo uma bazalwane kulensuku esikhathi esiphila kusona mawuqulu 239 ecilongweni uyathulisa ila kwezinye indawo uthini u239 ngingumfokazi emhlabeni ngifuna izulu ikhaya lami noma inkathazi sendleleni ngophumelela bese kunale verse ke elingafunwa kakhulu ukuthi noma ngigqoka amanikiniki kuthi uzoba mpofu ngoba uma uyikholwa lezwe awulaleli intando kaNkuluNkulu ngithi mangithi ngizihluzela ngoba phela ngafunda esikoleni khona lokuthiwa kuhluzwa inkondlo angazi ukuthi kani ukuhluza inkondlo kwakusebenza esikoleni akusebenzi nasekuhluze namaculo ngoba ungathola ukuthi umbhali waleculo mhlambe kwakuyindoda erish enama plus na yonke into kodwa wathi mayebeka phansi ebona ubuhle bukaKristu wathi ubheka le yakhe ingubo wathi yinikiniki le kodwa ngoba abazalwane sesakhiwe saba abazalwane abayizwe asisayifuni ingubo emhlophe sesifuna ama best life now masifika inhlupheko ukholwa kuthiwe awuthandazi kahle unikela kahle ngoba uma unikela kahle awufanele kuba wehlelo sihlupho ngoba sicabanga ibest life now ngeke futhi siqulele ngoma ekecilongweni levangeli u77 othi kanye nawe Nkosi yami mangihamba imhla yonke ngingeke la uyithole leyo ngoba kufuna ubest life now ethi noma indlela inohlupho noma inde noma iyagolgotha kodwa umvuma athi ngicela ukuhamba nawe Nkosi yami athi angifuni yona imfuyise kimi athi ngicebile kakhulu mawukimi unumber 55 emagameni okuhlabelela ngangimbona umsindisi esiphambanweni ngilahla yonke imfuyo akasho ukuthi ulahla imoto ulahla ingcebo eyisono athi ngingaphikelele lutho liphambene yona ke konke ngikuthandayo ngiyakuthela ngenxa yakhe ngingayisantoni kuye efanele ukumbonga anako kwanele ngamnika uqobo lwami yamnika uqobo lwami kunamavesi amaningi ahlukumeziwe for the sake yokuthi abazalwane bagcine bengabazalwane bezwe maningi ngeke size iswaqe awuwona umsilo inhloko uyazi kuleli vesi likhothwe labakholwa
awuyona umsila ukuthi abantu beyazi akafuni ukuthi isiqale kuwani ukuthi uma ulalela nokulalela izwi ugcina ukwenza konke ngikuyale ngaka lezi zibusiso ziyakwehlela uja ukuthi angiyona angiyona baya ibakuhlasela ngendlela eyodwa bophinde ke ezisikhombisa le verse kudlalwe ngayo dlele ngalo lilizwi kaNkulunkulu kodwa licashune kabi I'm blessed coming in blessed coming out mina nje blessed coming lo muntu akaphila impilo engcwele akakhuli la ku sanctification kodwa uthi mina I'm blessed coming in I'm blessed coming out amavesi acashune wrong nginemcabango emihle ngani uNkulunkulu nje uthi unemcabango emihle ngani kusho umuntu ekulenga kuyena yonke imvelo yokona umuntu omdala akafile kodwa athi uthi unemcabango emihle unemcabango emihle ungamkhumulile umuntu omdala amavesi amani I can do all things as baba Nkosi ashilo ngisaya kulona uthi mina I can do all things lisho nje kalona kana uPaul wayelisho ethi acting namadla kwenza konke ngiyafisa mntanami ukuba uphumelele emoyeni njengalokhu uphumelele enyameni ukuthi uNkulunkulu uyafuna isiprosper yabona ukuthi iBhayibheli manje abazalwane baba nje ukuthi ufunda ivesi nje kani lifundwe ngengqondo yokuba likususe impalweni amakholwa ezwe ayizwe they don't discern they do njengalokhu kuthiwa senze abadiscern odiscern uverse 9 athi ke ukuze ngifunyanwe ngekuye ubani uKristu ngibile umJuda kodwa ukuxolelwa ngangakutholi but when I met Christ ngifunyanwe kuye ila khona ngine union with Christ manje uthi ke manje ke ukuze ngifunyanwe ngikuye lo Jesu ngifunyana ngikuye uyo lethe ukulungisisiswa kwenzeke lento ebizwa ngeofficial call ukumenyezwa njengoLazarus come out wangivusa ofile waphila efuswa yizwi uthe ukuba vuswe wanika ukuphila wanikwa abazalwane ufike wabizwa kwase regenerator bafaka regeneration waqala manje wanemvelo ekhomba phezulu utheko njalo iconsequence yesono isamile phezukwakhe kwenzeka ijustification ukuthi ke alungisisiswe ngokukholwa kwenzeke lento yokuimpute ukuthi ukulunga kaKristu kwathiwa gidla phezu kwami isono sami sathiwa gidla kuKristu wabethelwa manje ke bazalwane uma bazalwane singamakholwa we grow siyakhula nakwi sanctification siyasithela ngoba we are in Christ kodwa masingekho in Christ sihlala iminyaka izwe iliphakathi kwethu amen manje ke uPaul ke uthi uma ngihlala emthethweni kusho ukuthi ngisho uKristu wafelize manje ke uverse number 10 bese athi ke ukuze ngimazi yena ngimazi nomandla okuvusa kwakhe sesiyabona ke lamavesi bazana ukuthi aveza ubukhulu bokwazi yena nama benefit okwazi yena ukuthi mawazi yena uba neunion noKristu okusa kuNkulunkulu ukwazi yena khona izinto lahlekelwa zona kube khona osigenayo uthi uPetru uSecond Peter chapter 1 ufike akhulume ngokuthi uNkulunkulu bazalwane usinikezile konke okuqondene inaloko kuphila bese athi esasinikezile okuqondene inaloko kuphila ngithi ngizama ukulipheja leli ngingalikhoti nje ngoba ngiyaqeda manje kodwa ngifisa ukuba ngivale ukuthi mase ubonile ubukhulu bokwazi bokuba naye kusho ukuthi automatically usuyabona ungazuzi yena uzuze ezinye izinto ukuthi kunengozi enjani uthi ke uPetru in chapter 1 uthi njengokuba amandla oNkulunkulu asinike konke oqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe uthi esiphiwe ngayo izithembiso zonke azibale kodwa naku uverse number 5 ngenxa yesikhathi uthi ngaloko
ekukholweni asengezele. iBhayibheli lithe ungaphunguli unganenzeli. Lokhu kwengenzela kona ukwengenzela kumsebenzi kaKristu. Kodwa ukukhula, ukukholwa kwami nawe kuhlobe ngobuhle bama virtues. Uthi ke kwengenzelwe inkuthalo yonke kwelekelela ubuhle ekukholweni ubuhle kwazini nasekwazini sibe in knowledge. Bazalwane abantu abangamakholwa worldly ngeke bazalwane uverse 6 ethi sibe nokuyithiba alizithibi ikholwa eligcwele into zomhlaba. Alizithibi makuthi alishaya umuntu limshaya ngabe indaba ukuthi bengisusa ubobo phambi kwami kwendlela yami. Kodwa labo bazalwane abakholayo abakhulayo kwisanctification balwa noqobo lwabo. Bayakhuthala ekuthandeni inkosi. Bayayisaba inkosi uqala kokuhlakanipha kwesaba uNkulunkulu. Wazi wangesatshwa uNkulunkulu. Wazi wangesatshwa uNkulunkulu. Labo bazalwane abakhulayo bayamsaba uNkulunkulu. Omunye wathi mangithi uNkulunkulu uyesatshwa athi akesatshwa akalona ihoho. Ngathi mina ukuthi akazi ukuthi asisho kwesaba ukuthi silwane. Irreverently bazalwane ukumhlonipha ukuthi mkhulu. Bonke bazalwane abasuza uKristu bayakhula ngokuthi bamesaba uNkulunkulu. Nasekumesabeni uNkulunkulu kuvela ukuthanda abazalwane. Kuvela ukuthanda abazalwane. Ayisebenzi lento yokublocka amakholo. Ukuthi nje usangicikile. Usangicikile nje ukuthi ngimblock. Lithi kuvela baza ukuthanda iobligation ukuthanda elungelo uphawu ubona ukuthi umuntu uyakhula ekholweni. Angani wena ufike ekholweni uzonda abantu uthanda okuthandayo. Uthi uJesu nabangakholwa bathanda ababathandayo. Wathi kodwa benifanele nina. Manje ke sifanele ukuthanda abazalwane nasekuthandeni abazalwane sigcwala uthando. Ngokuba uma lezo zinto zikhona zivama ziyanenza ningabi ingaba vilaphayo nabangenazithele kwazini. Uma lezi zinto zikhula ziyosenza ukukholwa kwethu kuhlobe. Uthi uPhilippians 2 verse 12 uthi sebenzani work your own salvation ngokuthuthumela inangokwesaba. Bese kuvele ngathi kusho ukuthi mina obusy isebenzayo yabona engathi isalvation la ngiena ngamandla ami. Bese uverse 13 akuthobise aveze into ethi yena uJesu osebenza kini. Andifika athi work your own salvation ubona ngathi ngisoba namandla nami soba besathi yena osebenza kini. Kusho ukuthi nalento onamandla ongathi uyayenza ayivele equipment zakho. But we achieve ngokuthi uobey. You obey him. Bese yena akwenze kuhlobe ikholwa lizoba ikholwa eliphumile libe nemehluko ezweni. Ikholwa elizo obeya yena bese liyathela. Libe nezimpawu ukuthi ngiyamazi engakukholwa. Cha futhi mina ngifuni mina kuze kusho abantu. Ngifuna mina kusho kuwe. Ngoba uhlola lencwadi. Uthi lencwadi mawuhlola kumbe umuntu okhala mase inike esontweni ingamkhalise yedwa. Lencwadi kufuna uyifunde ukhale ukuzula uyishiye uyotha uNkulunkulu wangibona uthi uyaphinda ifike ikhulume nawe. Uyingozi umuntu okhala mase la kuthina akhala ngaqedi edlala ama emotions. Ufuna umuntu makwehla unyembeza athi inkosi ngibonile. Kufuna ukukhalisa uwedwa. Ikwakhe uthela ithelo ube nesithelo sikamoya uthanda ukujabula ukuthula. Ngoba uma bazalwane uzuza uKristu kahle ngisho indlela iye kubethelweni uthi ngenxa kaJesu ngilungele. Bonke abantu abayikholwa abangamakholezwe maye uma inyuka indlela bathi ngiyayishiya into yabo umfundisi umhlongo. Ngeke phela ngeke mina ngidlala abantu. Obaba umhlongo laba bathatha into yabo. Kodwa umuntu ozuze uKristu efuna ukukhula ekukholweni ubuza indlela kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu makunje ngenze njani. Ikhona impendulo la.
MC we grow ukuthi kuhlobo ukholwa kwethu. Siyabonga kakhulu kubaba uMbhele. Baba uMbhele uthathe ngamawala lento ukuthi ngithi he must keep us awake. Ushare nento yokuthi ngisho nasebusuku kuzongalaleki. Setshisa lezi zinto esizwile. Siyabonga kakhulu baba umfundisi. So ngokohlelo lethu sihamba kahle. Isikhathi sisibambile. Ngizophakamisa manje iworship team yethu basinikeze amaculo amabili siyenda umsonweni nabo ngamaculo amabili uma beqeda sizobe sesiqala isession yesithathu njengoba ngishilo kuzoba isession yemibuzo nezimpendulo ngizophinde ngibabuyise ubaba uNkosi naye ubaba uMbhele bezela ngaphambili bese ngiphinde ngithayisela ngabanye abefundisi bahlale la phambili sikhulume yona lento akade beyikhuluma sibabuze imibuzo sibapheke sibafune bacacise lapha nalapha esingazwanga khona kahle ukuze kucace sihambe sizwile. So ngiyathemba ukuthi kade bekhuluma besilalele sizihlupa engqondweni zethu ngalezi zinto ezishiwoyo sabhala phansi nemibuzo ukuze sikwazi ukuthi siyibuzeke uma sifika kwisession yethu yesithathu. Ngicela siphakameni sonke.